Kunamadoda adume ngokuthi awanabafazi ababili nomfazi oyedwa yena akajoli, kodwa kuyazi ukuthi uma ngabe ehambe egoli uthi uma ifika kunezifebe zakhe ayi-odayo ezidayisa umzimba ngoba akafuna ukujola ezi-odwayo zize ehotela kuzolala nazo ayinikeza imali. Into esiyaziwa le ukuthi uma ngabe egoli noma eThekwini kunezifebe ezizayo uzolala nazo, lezi ezisuke idayisa ikhokhela imali zisuke ihambe, abuye nesinyama inkihli esinyama azosifaka kumfazi wakhe, ngoba ngeke acabanga ukuthi uma ngabe sebuye egoli ageze, ngoba lapha ekhaya vele wazi ukuthi usibanibani uthana nami. Bafowethu, mhlasimpe lenkulumo umuntu ozoshaya ibambe umuntu ozalelwe emakhaya. Uma ngabe useyintabeni kumbe emaqeleni bese uhlangana le eintabeni nenkomo ihudula umchilo ihamba yodwa, uma ngabe umfana oqeqeshekile ekhanda awuthi mawuyibona lo nkomo bese uyithatha uyise emzini kayihlo, ubuyibona kodwa le nkomo ukuthi ihudula umchilo, uyawubona ukuthi nansi iboshiwe ihudula umchilo omude, uhlangana nenkomo entabeni. Uma umfana ke ophuma ekhaya, uma ubona into enjalo ubona nansi hawu entabeni, nansi inkomo ila entabeni ihudula umchilo iyahamba, awukwazi ukuvena uthatha induku uyishayile inkomo uye nayo ekhaya. Kufanele ma umfana ohlukanisayo ukwazi ukubuka ukuthi hawu le nkomo kungenzeke yini ukuthi ibaleke emzini womuntu sekuze kwashisa impepho befuna ukwenza ngayo umsebenzi. Le nkomo ibaleke emzini womuntu kunento ethize ezogcinwa noma kunomkhokha ozovalwa. Le nkomo ibaleke emzini womuntu kunecala ebelizoshashazelwa ngalo yasiyabaleka. Usuhlangana nayo ke wena ihudula umchilo usuyayithatha uyifaka emzini kababa wakho. Angithi ke nansi into ekumele yenzeke. Inkomo enjenganaleyo lenda ngani noma nizosheshe nibambe yini ngokujula kwayo. Angithi inkomo enjenganaleyo ehudula umchilo, into yenzayo uma umfana owehlukanisayo uyayithatha ngoba kusuke kungasho ukuthi njobe ihudula umchilo ayinawo amakha amahle, njobe ihudula umchilo ayinawo amathalent athize, njobe ihudula umchilo ayimile kahle, njobe ihudula umchilo ayimisile kahle. Ngikholwa ukuthi maZulu nisala baba ngamaZulu basahamba nami usheshe bayizwe lento. Ngakho ke njengomfana kuzokufikela ukuthi ithathe, kodwa into ozoyenza uthi mawuyithatha bese ufuka iguleka ngaphandle komuzi, ayingene ekhaya inkomo enjenganaleyo. Ngani na? Usuke ungazi ukuthi lapha esuka khona macala mini ewenzile, macala mani lenkomo ewenzile. Angikhulumi ngenkomo la. Uyayithatha ufike uyiguleke ngaphandle bese ubikela abantu abadala ukuthi kunenkomo, le nkomo ngihlangane naye entabeni, ngayibona ukuthi ihudula umchilo, kodwa ngoba ngumfana bo baba ngiyithathile le nkomo, ngiyayithanda le nkomo. Hawu uyayithanda mfana? Le nkomo ngiyayithanda, imisile, ngiyabona le nkomo ukuthi kukhona lapha ekhaya singakwazi ukufezekisa ngayo, umqondo wami ungitshela kanjalo. Bese betho ihlo kulungile ke sizohamba siyokhuluma namadoda ahlakaniphile ukusiza le nkomo ukuthi indaba lomchilo eyihudulayo sizowenza kanjani, sizowenze njani, macala mani enawo lapha esuka khona. Bese bahlangana obaba bakubize emveni kwesikhashana bethi nosibanibani sondela la, le nkomo yakho uthi uyayithanda njengoyihlo, siyavuma. Sesihambe sahamba
sahlangana nosibanibani oyindoda endala ehlakaniphile uyavuma uthi uyofika la ekhaya ziphezulu ngenyanga ezayo azosihlambululela yona lenkomo ayigeze ukuze ifaneleke ukuba yalapha ekhaya usuke necala leli yahamba lenzile. Ukhona ubaba esimtholile uthi ngenyanga ezayo ziyothi mazi iphezulu bese fika lenkomo asibheke nayo isimo sayo bese igeza. Ake ngifake lapho ngifaka isithupha kule nkomo ngithemba ukuthi ngoba njoba nila ku Facebook anizona izingane lenkulumo niyayizwa ukuthi ikhuluma ngani. Inkomo enjalo ke ngizama umchazela bafowethu ukuthi uma ngabe uzokwenza izinto ngendlela lo nkomo iyasebenziseka, lo nkomo iyenzeka ifaneleke. Kodwa bafowethu ake nicabange lento yokugeza abantu enisuke nifuna ukukhanda nabo umuzi. Lento yokugeza umuntu ibaluleke ngendlela exaka ukwenza ngoba abanye benabazi niyazi ukuthi umfazi kumbe ingoduso yakho iyagezwa igezwe ngisho ibambelelo zezeshini before ishade okudala ukuthi emshadweni ingabi bikho intuthu. Kunabantu besifazane namadoda angahleli kahle emshadweni abashade nabantu abeqe kweminye imizi bahamba bengashilo. Kunabantu abahlezi abathathe ohlangane nenkomo ehudula umchilo ibaleke ngolosihlanu emini izosetshenziswa ntambama kulowo muzi sekuze kwakhulunywa ngayizolo ngakuthanga kwahlatshwa imbuzi ukuthi kuzokwenzeka ukuthi nokuthi lapha ekhaya lenkomo izosetshenziswa ngolosihlanu mangabe ilanga lisithela lenkomo bese iyaqashula ibaleke mayiqashuka ibaleke bese uhlangana nayo wena inkomo enamacala mangaka uyithatha uyifake emzini kayihlo kungadlulwanga ndawo kungadlulwanga kukhuluma uyithathe iphelele uthi lenkomo le sekuzoba yalapha ekhaya ngifuna ngikhiphele inkomazi. Izoyikhipha inkomazi kodwa akekho umuntu ozoba nokukhuluma okufana nokwakhe empilweni. Akekho umuntu ozolandelwa izinkulumo ezifana nezomuzi wakini empilweni. Inkomazi izoyikhipha angikuphiki lokho kodwa akekho umuntu ozolandelwa izinkulumo njengawe ekuphileni. Kweminye imizi niyazi ukuthi inkomo uma ngabe izohlatshwa ziphuziswa ngisho intelezi yakhona. Ngiyafisa lento nizwe kahle. Ngicela ngokomqondo nidlule kulamagama mina engiwashoyo. Komunye umuzi inkomo mangabe kuukuthi izosetshenziswa ake sithi nje ikagumede kunomkhuba wakhona owenziwayo ngenkomo ngaphambi kokuba isetshenziswe kunentelezi yakhona. Uthole lenkomo isiphuzile lentelezi wena usuhlangana nayo uyayithatha uyifaka emagcinekeni ngoba amandla ayakuvumela unamandla okwenza lokho uyithatha uyifaka ekhaya yini ezokwenzeka. Lokukhuluma ke akhona ukukhuluma okugxeka amasayidi athize ngifuna ukubopha lento ingakho ngithe leyo nkomo kuyenzeka uyibona ifanelekile ibe nayo yonke into osuke uyidinga ungayisebenzisa iyasebenza kodwa excuse me bafowethu lento yokugeza umuntu okumhlambulula ningayithathi kancane majongo. Ningayithathi kancane bafowethu asenze indlela yokugeza umuntu ngisho ngabe kuthiwa usuzwamshada it's never too lento yokugeza umuntu bafowethu njengoba ngithi nginenzele iexample ukuthi kugezwa ngisho ibambelelo ngoba ukufa komuzi bafowethu kuubala niyazi ukuthi kuyenzeka nje emqondweni kwawena udukiswe idlozi elithize limbi. Ake ngisho kanje niyazi ukuthi idlozi uma ngabe lifuna ukubulala umuzi alubulali ngezinto ezimbi kuphela wena ubheka into ezimbi. Kuyenzeka uhlangane nomuntu okulesimo engiphuma engiqeda ukukhuluma ngazo
abe muhle ngayo yonke indlela uyibuka izinto kodwa ungafuni ukudlula la engithi dlulani khona. Lo muntu afike lapha ekhaya, mayifika lapha ekhaya nempilo ivame. Kwanda inkomo lapha ekhaya, kwanda inkomo lapha egcekeni, kwanda imbuzi lapha egcekeni. Impilo ishintshe ngokufika kaMasibanibani. Kanti sekukuphela komuzi. Uyothi yabona kulomuzi abafowenu abasangeni. Uyothi yabona usisweni abasangeni. Uthi yabona uma wakhe akasathanda ukuhlala ekhaya. Uthi yabona abantu abahlala ekhaya abakubo kwakhe lo makoti. Osibari bakhe abancane nobani ihlobo zakhe igcwele lapha ekhaya kufudumele ba drive imoto zakho behlabe enyoka baphuma ngazo. Ubona umuzi wena ngamehlo enyama ukhula ngoba kunezinsizwa ezihlala lapha ekhaya engathi ziyakusebenzela ezizihlobo zasekhweni lakho egcwele lapha ekhaya. Muthi uyabuka abantu balapha ekhaya abasaseke imvama ukubona isikhathi sihambile umuzi usufile. Umuntu engene kahle bese kuba nento encanyana ngizokubeka ngisenza igama lesingisi ebe yi-omission. Inkinga abantu abaningi abashadile nabathandana nazo abanazo akuzona inkinga zobudlelwane abakubona, yinkinga zalapha abaphuma khona. Ngicela nidwebele. Inkinga zabantu abathandanayo nabashadile abanazo namhlanje akuzona inkinga ezivumbuka kubudlelwane abakubona namhlanje, yinkinga zalapha abaphuma khona. Bahambe kanjani labaphuma khona? Umuntu wakho uyakutshela yini ukuthi lapha lotsholwa njobe ehlangana nawe ukuthi lapha ebelotsholwa khona uhanyiswe yini? Uyakutshela yini ukuthi uhanyiswe ukuthi waqoma wafeba, wathi mangabe feba yambamba indoda, mimbamba indoda le abefeba nayo yamshiya ngoba ibimthanda ngoba ekulowa muzi yamshiya. Yathi mangabe imshiya wasehlangana nawe, mayihlangana nawe akutshela ubelotsholwa usibanibani wamyenga ngoba uthanda amantombazane. Asikhuluma iqiniso ukuze sizokwazi ukuthi sigezane ngoba lento yokugeza iyinkonzo ebaluleke kakhulu. Ibaluleke kumuntu wesilisa, ibaluleke nakubantu besifazane. Nathi bafethu as abantu besilisa siyakudinga ukuthi sigeze constantly because iproblem thina esibhekene nawo thina amadoda namhlanje silala nezintombi ezilala nabantu abathwele. Nathi majongo siyakudinga ukugeza nawe again. In fact majongo kubalekile ukuthi bafethu ungayithathi kancane lento ukuthi umuntu othandana naye noma olala naye izolo bethandana nobani. Cabanga wena uyindodana kayihlo usulala nentombi kaSibanibani lo enimaziyo nonke ukuthi uthwele. Cabanga usulala nayo, awazi nakwazi wena. Ingqikithi yenkonzo yenkulumo yami namhlanje bafethu imala nokugeza. Bengicela bafethu lento yokugeza kunina amantombazane nakunina abantu besilisa. Ngicela niyifune lento yokugeza. Niye nakubantu abadala banichazele ngayo ngokujula kwayo nangokubaluleka kwayo. Bafethu sineyinkinga sincolile. Sincolile sonke amadoda angcolile. Amadoda angcoliswa abantu ahambelala nabo. Kunamadoda adume ngokuthi awanabafazi ababili nomfazi oyedwa yena akajoli. Kodwa kuyazi ukuthi uma ngabe ehamba egoli uthi mayifika kunezifebe zakhe ayi-odayo ezidayisa umzimba ngoba akafuna ukujola ezi-odwayo zize hotela kuzolala nazo ayinikeza imali. Into esiyaziwa leyo ukuthi uma ngabe egoli noma eThekwini kunezifebe ezizayo uzolala nazo lezi ezisuke idayisa ikhokhela imali zisuke ihambe. Abuye nesinyama inkihli esinyama azosifaka kumfazi wakhe ngoba ngeke acabanga ukuthi mangabe sebuye egoli ageze ngoba lapha ekhaya vele wazi ukuthi uSibanibani uthana nami kuphela akajoli imini umfazi wakhe kuphela naye uportray. Sinabantu abadayisa isithombe esingekho ngabo bagcine sebelinyazwa ilo orientation abanayo vele ukuthi bona bafundisiwe bona ukuthi bona bangajoli athana nomuntu oyedwa. Kodwa egoli waziwa izona zonke waziwa yifebe inzima zako sentina. Ngikhuluma ngabantu nabadayisa umzimba emgwaqeni, ngikhuluma ngabantu naba-odwayo bakhokhelwa imali. Lento engiyikhulumayo
ngiyazi ukuthi abantu abaningi abantu bayanqena vele ukukhuluma ngayo ngoba abantu bayakusaba ukukhuluma, kodwa ngithi angiyikhulume ngoba bafethu ngiyafisa abafethu sonke sakhe imizi, not imizi kuphela, sakhe imizi enokuthula. Bafethu akukho ukuthula emshadweni, akukho ukuthula emjolweni. Bukani into ezenzakala usuku nosuku, nifunda namaphepha, akukho ukuthula okukhona bafethu. Lento yakhona ijulile, umlando womuntu wakho ufuna angingabi ihlazo ukulandela umuntu wakho ukuthi ubelala nobani. Lo muntu omthathayo thola ukuthi ubelala nobani. What if ubelala nami mina ngithwele? And awuzomgeza wena. Ingqikithi ukugeza. Ngiyafisa abafethu sikhulume ngayo. Nabafisa ukwazi ukuthi umuntu ugeza kanjani bangi-inbox. Nami ngibatshele ulwazi nginalo, kodwa ngiyakuncoma ukuthi abantu baye kubantu abadala ngoba abanye basekhona abantu abadala bababuze. Gezana abantu bafethu, gezana ingoduso zenu, gezana abafazi benu. Nomuntu futhi mawumthanda, mawunenhloso ngaye, ngisho ngayo nengoduso, mawunenhloso mgeze. Angithi sembatha nawe manje, mgeze, ususe ibambelelo zomcineka, ususe yonke lento yomcineka abayifake kulo muntu wakho, ngoba into eningayazi nina, umoya omubi uhlala esinyeni umuntu wesifazane. And uhlala isikhathi eside esingapheko. Ngizoyichecka lento, kodwa engikwaziyo umoya ongalungile osuku ngene ngomuntu wesilisa kumuntu wesifazane uhlala esinyeni ngapheko iminyaka emibili. But ngizoyichecka leyo, ngibuye kahle nayo ngento eqondile ngiyichaza. Abanye abasebenzi ngeke basebenze futhi ngenxa yabantu abalala nabo. Kunamantombazane futhi angekagane, ayile esikoleni afunda ngekagane, impilo yawo emile. Umuntu uthola sekuna 10 years afunda waqeda yonke into, impilo imile. Ngani na wahamba wolala nomuntu, kanti ulala nomuntu othwele, ulala nomuntu ongalungile, kumbe ulala nomuntu mayingathwele, ulala nomuntu olala nomuntu othwele. Ayithathe lento azoyifaka kumuntu wakhe amthandayo. Into zengane ivene zimuthaka ungazi ukuthi yini. So into engizama ukuyisho, nawe ndoda musu kuba nolaka umuntu wesifazane mayekukhombisa ukukhathazeka ngokuhamba ubhabhalala kwakho, because egcineni impilo yakhe naye le unelungelo ngenxa ukuthi phela ulala nawe na ngokuyinikela. Wena uhamba ulala nezintombi zabantu ezingekho right, enemoya engekho right, enemoya engekho right. Izinto engixokelwa amantombazane ezwehlelayo bese ngisaba ukubatshela ukuthi uyazi lento uyithatha endodeni yakho, ngibona ukuthi ibandla lizonquma, angikwazi ukulidayisa. Kodwa athi mayixoxela ufike kumina ukuthi oh he lengane ithandana nobani, okay imchaze, ithi michaze into yakhona ubone awu flip. Impilo yale ntombazane ngabe kude ibanjwe umuntu athandana naye. Kunabantu besifazane aba right ngayo yonke indlela, abangaloboleki. Mangithi ngayo yonke indlela, ngayo yonke indlela, kodwa akutshela athi lo muntu ngisho ngikhuluma naye akayicabanga into okungilobola. Kanti inkinga ubelala nananga umuntu wakagumede. Umuntu wakagumede wenza 1 2 3. Engathi kamadlozi bafethu enu awabe nomusa, noNkulunkulu akabe nomusa kini, anikhanyisele ngalesambulo engiziveza kunina sokugeza nokubaleka kwaso. Omnqenayo ukugeza ngenxa ukuthi lapha akakholelwa entweni zesizulu, bayina kubefundisi babo babenzele inkonzo ukubaphulukisa kulezi zinto, kukhishwa imoya yayizolo enamathela kubantu. Umuntu akwa ngoba abanye basebufebeni bangena umoya othize, hayi ngoba befeba ngokuzalwa kwakho umuntu, imoya ethize ebuye egcina imsebenzisa ukufeza inhloso ethize ngaye, uyasetshenziswa i-attack akazi kodwa yena. So ngiyacabanga ukuthi mangabe ukuthi mhlawumbe umuntu okholiwe usindisiweyo, hamba uye kumfundisi wakho, ngoba lento engisho into affecta kona bafethu ithi nginichazele. Kunezinto enganakho ukuthi usindisiwe noma usindisiwe, and ngiyangixoxa ngisho nabefundisi nabasindisiwe. Ngizonezele example, uyabona into ethi umkhokha. Umkhokha mangabe kithi kunomkhokha othize, awunandaba ukuthi wena usuyakhola usindisiwe. Ngeke uma ngabe kini kunomkhokha ukuthi abantu bakini bahamba ngengozi yemoto, umkhokha ngoba uNkulunkulu wakhona ukubaba wegceke wahamba ngengozi yemoto, lo nto yangalungiswa. Ngisho ungabaleke uyocasha ekusindisweni, ngiyakutshela lento it's either wena noma ingane yakhe yohamba ngengozi, lo nto yokulandela kunezinto nje ey'nganendaba ukuthi ukuphi usucashe ngani.
ekudinga ukuthi zikwazi ukuthi ilungiswe. Naleyo kugeza indlela esebenza ngayo iyasebenza njengomkhokha.